Lo akazi nokwazi ukuthi umfethu unengane ngaphandle lo. Lokho izenza innocent la akazi lokho ufuna ukuzondana nami akazi nokwazi umfethu unengane ngaphandle lo. Unengane ikifike la ekhaya? Iyafika akayazi mina uyaziyo umfethu wayethandana nomngane wami. Umfethu wayethandana nomngane wami kahle kahle. Ivede-ke nje wayethandana nomngane wami sathuka nje bese sibona siqhamuka naye nami angimthembi nje bengangithembi. Hawu. Yena nje isikhaleni bazwana isikhashana esincane siyashada ngobani. Sanibingelele nonke babukeli be-Black Live TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kuthiwa-ke naLungstar Black Live akusondele kunenkinga la ekhaya. Sawubona. Yebo ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Hayi siyaphila nathi. Sacela ubingelela ababukeli be-Black Live uzishiya igama. Sanibonani ninjani? Ngiyanibingelela nguNonhlanhla Ngwampungose. Ngishadele la ekhaya kwaGumede. Like kaGumede. Yebo ngishadele. Oh so kaGumede la sikhona. Yebo kwaGumede. Okay so Nonhlanhla sibonile ukuthi ubhalelile la ka Black Life wathi unenkinga. Udinga inkinga zomndeni ngoba thina silungisa imndeni. So manje ke ngase siqale nje kwenzakalani? So ngithe sengishadile la ekhaya mangiyanothisa uSqueezer wami akangiphethe kahle. Akuphethe kahle. Yebo. Okay, asiqaleni ngalomshado size sisondeze nayo. Usisi Nonhlanhla uhlangane phi nobhuti? Ngahlangana naye edrobheni. Edrobheni. Yebo. Okay. And then kwaqhubeka kanjani lento yokulobolana? Yeah, yonke uxoxe nje ngothando lakho kancane. Yeah, sahlangana edrobheni nje ngihambela nami ngangiphumela emsebenzini mangithi edrobheni ngihambele workshop. Sihlangane nobhuti wala ekhaya. Mahlangana ngibingelela unjani sisi ngiyaphila lokhu ukuthi uyasaba ukukhuluma nomuntu edrobheni kuyasabeka. Kodwa nje ngathi ngisasabile ukukhuluma naye. Hayibo ngazizwa nami ukuthi angivume nje ngixoxe naye. Ngathatheka kodwa ngangisaba. So ayimase sixoxa nobhuti hayi kuyaxoxa kanjani sisi siyaphila. Hayi ngithuke ngoba abantu bayasabeka edrobheni. Hayi kodwa ngibe ngwehlisa umoya cause nganothisa into ukuthi ushuthi abantu mabedalelwene ke nami ngiyengisaba ukuhlangana nomuntu kodwa ngiyenothisa ukuthi manidalelwene into kaNkulunkulu nje yazenzakalile. So ke ngawehlisa umoya mahlangana nobhuti. Hayi sixoxe ke edrobheni njani athi ngiyaphi ngithi hayi ngiyogibela ngiphuma emsebenzini nje bengisayihlalele la workshop sayibukela abantu bese ngiyogibela ke kwaku-early ngisheshe ngaphuma emsebenzini. Mase ngidibana naye hayibo esicela inamba yami ke ucela sibuye sihlangane ke ayithathe inamba yami bese ngiyahamba ke ngiphinde ngizohlangana naye edrobheni the following day umbona the following day. Hayi wawumthandile bo umbona namhlanje uyambona ngakusasa. Wawumthandile ne? Yeah ngamthanda shame. So ke hayi sase into yethu yayisizwana kanjalo ke kwaya ngawukuya ke sathandana ke sathanda side sibonana. Hayi ke sagcina uthando luba likhulu ngicabanga emva konyaka nje sesithandeni wayesengitshela ukuthi ucela ukuyongicela ekhaya. Hayi cha nami ngivume ke ngoba phela umshado uyathandeka. Ngavuma ke so ke mangivuma ukuthi ngishade naye ahamba ayayokhokha ekhaya. So mayikhokha ekhaya nje abe umuntu kodwa ongangichazeli ngezinto eziningi ngempilo yakhe. Yabo ukuthi nomuntu ngilokhu umqhwanda ke mase sixoxa ke hayi sithandane nobhuti ke nje kube ukuthi uyakhokha ke ekhaya mayikhokha sishade ke. So sithe seshadile ke mangiyanothisa kudadewabo mase ngihleli naye la ekhaya unenkinga nje naye. Okay, akathe before nishade ubuke wamamitha mhlawumbe amalungu omndeni amanye. No bengabazi abantu abaningi bakhona. Pho umshado wenu nawo umisa kanjani? Phela ngizothi nje sasingebaningi kakhulu nabantu bakhona engase ngibazi labo nje abangatheni ngoba phela njengoba besedolobheni nje abantu abaningi bakhala ukuthi imndeni ayisekho sekunaloyo naloyo. Manje umuntu ngeke nawe uzumbuzisise ngokuningi wena uzozwa lokho akutshela khona ngoba wena usuke uthanda yena ngoba umshado obusula. Yebo umshado obusula. So udadewabo umbone nini? Umbone ningakashadi noma umficesela ekhaya? Ngimfice sengila ekhaya. Umfice la ekhaya. Okay. Ubani udadewabo igama? Mpumi. Mpumi. Okay. Okay, asitshele ngoMpumi. Ya uMpumi ke mangifika la ekhaya qale kube ngathi sizwana naye kodwa bese ngiyabona ikhambeni kwesikhathi ukuthi hayi akangithandisisi
Yabo khona ukuthi umuntu mhlawumbe mangibuka ubevele engangithandi kodwa kusho ukuthi ubengipretend. Oh okay. Ngabo senginotice ukuthi no yazi sekuyimyivezi ukuthi lo akangithandi ngoba kuyenzeka umuntu uyitshe ukuthi uyakuthanda kanti umuntu akakuthandi. Kodwa noma usuyanotice usuyacabanga hayibo yazi lo akangithandi. Ukuthi phela ungakashadi uye ungaboni ngento zakhona unotice ubona nawe usuhlala ukuthi hayibo yazi lona ubengangithande nenkinga nami kodwa useyaveza ke manje sengiyikubuki ola lo ngibe ngithi uyangithanda. Wenzani so nje unedrama nje uyehlenyuka unaleyo attitude kumina nje unginike iattitude nje ngalendlela engayikho. So mawumbuza ukuthi Mpumi yini inkinga uthini? Akasho nje inkinga yakho uyehlenyuka nje angimtholi kahle. Mawuthi uyehlenyuka mhlawumbe awusichazele ukuthi usuke enzani yini lezi zinto asuke ezenza. Ngizothini usiphi isithombe? Azangazi ngachaza ngithini kodwa nje yena uyangiphi attitude mangithi ngikhuluma naye nje abe nolaka kumina abe nolaka kangangokuba ngize ngathi mangabe ngithi ngekamereni lami nomkhwenyana wami yona into okuyiyona eziyangiholela ukuthi ngize nginibize ke ngoba nami sengibuthi kanti lo muntu unenkinga ngempela ngimbamba uthatha iphenti lami. Kuphi ekamereni lethu? Ekamereni lethu. Yes. Umbamba kanjani like ngicela ngichazele ngalolu suku usikwenzakalani? Yabo nje shuthi yena wayitshela ukuthi ngiphumile yabo ngisesitolo kanti ngizosheshe ngibuye. Mangithi ngiyabuya vele usesekamereni umnyanga akawuvali mangiyangena ekamereni yabo like umuntu ento ayiphethe umuntu ubezoyifaka esikhwameni and okokuqala ungena kwakhe ekamereni lethu kwaba nje ukukhulu ukuthusa ukuthi ungena kanjani ekamereni lami ngoba angimele vele ingene ekamereni lami nobhuti wakhe nanokuthi angijwayelena ngithi uyabo esengenile ke ekamereni mawuphethe into kanje ngesandla and into exaka ukuthi anijwayelena nikho close asikho close so mhlawumbe kube nani close ongekunake. Kodwa nje ukufika nje umuntu ekamereni lakho umakoti ushada ubhuti wakhe engangeni mukhona kube mhlawumbe siyangena sihlale mhlawumbe kube waye umuntu wayengena sihlale ngabe ngezwe bekuseba abantu abademana e-dining room nje siphume singena ke kodwa hayi ekamereni ukuba kwakhe ekamereni yena wayenokuthi ngiphumile mina vele. Okay ke so ngiyabona ke ukuthi inkinga usqueezer but ke since when ushadile ngishadele la ekhaya ushade noQwabe. uQwabe yena kusuke wamhlalisa phansi wathi Qwabe udadweni wenza uA no B no C. No bengakaze ngimhlalise benginqena ukuthi ngizoxabanisa umndeni so ngifuna bengicela nini ukuthi nizongilungisela lenkinga enginayo noSqueezer wami. Qala ke sibone ukuthi mina noSqueezer sibekanaphi ngathi mase ngigijima sengathi ngizoxabanisa umndeni kungcono nina ningisize for ukuthi ngikwazi ukukhulumisana noSqueezer wami sibonisane makubheda ke mhlawumbe sengaba nina futhi nakulapho ukuthi ningise kumkhwenyana wami ngoba njengamantombazane mina noSqueezer mangimbona ebuthatha iphenti kungcono ngibiza abantu abangakwazi ukungisiza cause umfowabo mhlawumbe uzoyitsho ukuthi angifuni dadewabo mhlawumbe ngimqambela amanga naye uSqueezer mhlawumbe sengaba kuyena ayikhulumela ukuthi yena walithatha yini iphenti. Manje ke akhathe usumbambe oqotshweni ethatha iphenti yathini explanation yakho ithini incazelo ukuthi ufuna nekamereni lakho nephenti lakho? Yo usengichazelwa uyena no akangichazelanga lutho nje wavela waphuma wayihambela walishiya iphenti. So lento le yenzeke nini? 3 months ago. 3 months ago. Yes. So manje wenze njani ukuthi wenze sure ukuthi uyakhiya ekamereni? Akasangeni. Ngiyakhiya kodwa angikho sure ngoba kuyenzeka phela makwama weekend kuyifamily khona nobhuti ekhona khona lokho uthi ngizongazi ukuthi uzokwenza kanjani and two angithembi kulayini mhlawumbe futhi khona sakalithatha angazi angisathembi nje angikhululekile futhi. Yo inzima kakhulu lena ngoba phela uSqueezer afanele ngabeke na udadewenu. Yes. Ngoba phela wena uzogana la ekhaya uzokhulisa umuzi. But ke uMpumi sizomlanda. Simbuza ukuthi ke ngempela yini inkinga. Ake simuzwe asithembe ukuthi ke nizowakhipha wonke amaqiniso ke namhlanje. Hayi ngojabula. Hayi siyabonga kakhulu. Yo nizwele ukuthi uNonhlanhla uthini ukuthi hayi uMpumi umbambe small umbambe la emncane ngakhona ngoba ke nakasazi ukuthi noma likulayini iphenti liyathathwa yini noma lithathwanga but ke ngeke ngimkhulumele uMpumi sizomlanda simbeke la asichazele ukuthi ke na yini inkinga yakhe. Ake sesibuyile ke babukele emakhaya simtholile uMpumi. Sawona Mpumi? Sanibona. Unjani? Siyaphila. Igama lami nguLong Star kwa Black Life TV. Kuhlelo luthi ke izinkinga zomndeni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi mase kucela ukuthi uzohlala nathi uze. Usisi la
Uyamazi? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Umakoti wabhuti wami nomfethu. Umakoti wamfweni. Injani i-relationship yenu? Ayinalutho siyazwana nje ngoba sihlala egcekeni kulonto. Okay. Nonhlanhla. Yebo. Nangumpume. Cela umtsheke ukuthi sifunani la ekhaya. Umpume ngibize nabo abantu ba Black Life ngokuthi ngifuna bezongisiza kwimpilo engiphila nawe la ekhaya. Since nje ngashada Mpume siyaphila ngoba singabantu kodwa between mina nawe isimo asihambi kahle. So ngibabizela ukuthi and umfowenu ngimbike eceleni ngoba ngifuna kube ngazi ukuthi mina sengizokuxabanisa nobhuti wakho. Ngizobiza abantu abazosiza phakathi kwami nawe unless mabe ukuzoba ngaphezulu ke bese Bazosiza ndlelani mhlawumbe? Bazosiza ngokuthi mina ungiphathi kahle la ekhaya. Hlezi uxabana nami une-attitude kumina uphuma ungena la ekhaya. Uma-ke ngikuphathi kahle mina la ekhaya fanele uzuphathwe yimina yini kahle la ekhaya vele. Cha phela njengoba sihleli egcekeni yesi phela njengoba sisegcekeni elilodwa Mpume ukuthi ngishada ubhuti wakho nawe ufana nosisi kumina because njengoba usisi kabhuti kamkhwenyana wami nakumina udadewethu. Ngikwazi ukukhuluma ngana ngiyazi yonke into akhuluma ngesisi. Sihleli nje nawe kanti la wena unenkinga nami uzongilandela abantu baka-TV. Nginenkinga nawe futhi inkinga okuyiyona enkulu yesi nayo ngoba wena ukhombisa ukuba nenkinga nami kuze ngibabizi ngoba ngakuthola ekamereni uphethe uthatha iphenti lami. Utheni ngalokho Mpume? Phela ukuthi ngangithatha iphenti. Hayi bo angaze ngithatha iphenti mina angiyazi lento le yangithusa yonke. Ufikile lo ngikade sibashile nje kulezo insuku lezo bengiqala zamini into zami ngoba kuyenzeka ukuthi bashe ngiphambane into ezikanjalo. Ngizoze ngithatha iphenti lakhe ngilenzeni. Ngicela uchaze ukuthi wambona. Yangithusa yonke. Ya Mpume ngathi ngiphumile ngisaye esitolo mangiyabuya la endlini usekamereni kangangokuba ngathi mangingena la ngomnyango vele ikamera lami nomkhwenyana wami livuliwe. Ngithuswa na ukubona ikamera livuliwe. Ukuthi livuliwe nje wena shothi ngihleli nawe la ungithembi nje ukuthi ngithatha amaphepha Hayi ukuthi ngoba ngathemba ekamereni wawufunani. Hayi ukuthi ngoba ngathemba ekhaya ekamereni ngibheka into zami. Phela awukwazi ukuthi kuzothi kukini umuzo wonke ukhuluma ngekamera. Mina ngikhuluma ngekamera vele lana ikamera lethu wakulona. Shuthi lona sesiqonda ukuthi mina mhlambe kunezinto engizenzayo noma ngiyathakatha understand methi mina ngathatha amaphenti akhe. Imaki nineka ndawonye yini? Siyaneka nje phela kuyaneka ulayini ugcwale kuneke lapha uneke lapha. Niyathulelana impahla? Asithulelani. Wakwamthulela impahla zakhe? Hayi no angazi. Wakwamthulela zakhe impahla? Hayi akujwayele phela ukuthi kwenzeke lokho kodwa ngitheme ngingaboni into zami. And njengoba sihlala sonke la nje nifanele ngibheke yonke indawo ukuthi ngingakuthola kiphi. Iphenti angithi kwakuqoqiwe ekamereni akhathi ungena? Yes kwaku right nje ekamereni. So cabanga ukuthi ke na ukube wayelibonile lakhe iphenti wayizokunikeza? Ingoba ingekho phela ngakho ngambuzanga ngoba wayesaphumile esitolo. Ngangiphumile. Wayesaphumile esitolo. Mina into zami ngingayithuli ngifuna ukuthi ngiyibheke ngaleso sikhathi ngikwazi ukuthi into zami ngifuna lona. So awungichazeleke lana Mpume wena ungenze njani ke kuthiwa ushadile somewhere and then anikhulumisani anzwani niyashaka nawo ngamakhanda kodwa utholakala ephethe iphenti? Angazi shana ngamakhanda ngani mina nomhlanhla. Awusho la nashaka khona ngekhanda? La naqophisana khona umkhumbuzo. Nje ilento yephenti ngimfica ekamereni. Uyathanda lo ukuthi mina athi ngiyamchika avela ngizongcengwa yimina. Mina ngithiwa ngiyamfica ke kitchen wenza leyo nto sefanele ke manje mina ngiqheleke kuthiwa fanele ngiqhelele yena ngoba yena wenza ukuthi mina ngifike ngenze lento engiyenzayo mengabe yena athi ngiyamchika athi mina mhlawumbe ngiyamgudluza ngisuke ngamgudluza fanele mina ngilinde yena aqede into ayenzayo ukumchika lokho. Siziphi izinto mhlawumbe akazenza? Nje une-attitude angithi ayengena ifike nabangani bakhe lana bezophuza utshwala uthothi ngokusho sefanele ngingaphuzi kusho lo ukuthi ngiyami-understand nje une-drama ngisho ekhishini usho ukuthi ngingaphuzi-ke manje uyabona ngabe ezofica isitsha siwashiwe mase ngithi hawu Mpume ngoba mhlawumbe kade edla ngithi uzogada mina isitsha la ekhaya siwashile kamera lapha zikho uzogada mina phela kusinga akukho lokhu uthola ukuthi akukho lutho ngiklinile mangithi yena sefike wadla wasebuyisela isitsha kusinke leso sitsha sengimele uma ngikhathele phela nami ngenza isebenzini lesinoma umfazi wamfowenu ngisuke phela mhlawumbe ngisabhizi ngenye into kanti lona uzela ukuthi ezonaka mina usifanele ngenza into ngasikhathini la ekhaya nani angikwazi ukwenza kanjalo phela angeke kithi vele meke ukuthi ngikhathele ngisabhizi ngenye into ngizoyenza enye into uba usuyemcela ukuthi yena ayowasha leso sitsha
uba usuyocela ukuthi uwasho leso into sitsha sami. inkinga ngeke ngiseki sitsha mhlawumbe Ukuthanda kwakho-ke phela, ukuthanda Uzokwenza kwakho. njani mina sitsha Okungayihambi ayikhombisi? iy'ndlela zami-ke futhi-ke kufanele ngiyihambe. Bume awusho efika uNonhlanhla la ekhaya. Waba umakoti onjani la ekhaya? Hayi angimazi angihlangeni futhi. I-relationship kawichaze angithi na right now uthi uyena inkinga ucanga ukuthi wena uzobabysitha yena. So manje-ke awuchaze-ke wena ngokubona kwakho le relationship. Ngifuna ukuzwe lakhe iside le story manje. Nobhuti kufanele umsqueeze athandwe, akukho nje okuningi ungihlanganisa naye. Siyaphambana mesiphambana senze lokho kwenziwayo kodwa ayike ngoba asithandi mhlambe nezinto ezifanayo asitholi sihlala ndawonye isikhathi esiningi. Akukho nje okunye engingakusho ngayo. Ayinakele indoda yakhe. So ubhuti wakho akhathethi-ke na Mpumi cabanga ukushada. Wazizwa kanjani ngalokho? Hayi phela mina ngibanga nayo inkinga noma phela umuntu awukwazi ukumkhethela wakini. Ngizoba nenkinga ngokuthini. Ikona nje ukuthi kuningi-ke ekugcineni kodwa kuningi uNonhlanhla naye angayitshena ukuthi ziningi izinto okwesinye isikhathi omunye umuntu ayitshena ukuthi unenzondo kanti nawe khona okunye ongibathisayo ngala noma okunjani. Yabo ugcineni ugcina kuyimina umuntu omubi. Okay. So mawuthi khona okunye ongibathisayo awunabe lapho. Ufuna ukuzwa leyo part. Phela lo owakwethu umfethu. Eme ngabe kunezinto efanele ngimenzele zona noma ngimsize ngazo mina ngohlala ngikhetha yena vele egcineni. Okay, I understand. Akusikona nokumkhetha mawukuthi uthanda uNonhlanhla. Lo akazi nokwazi ukuthi umfethu unengane ngaphandle lo. Lokho ezenza innocent la akazi lokho efuna ukuzondana nami akazi nokwazi umfethu ungane ngaphandle lo. Unengane ikifike la ekhaya? Iyafika akayazi mina uyaziyo umfethu wayethandana nomngane wami. Umfethu wayethandana nomngane wami kahle kahle. Ivede-ke nje wayethandana nomngane wami sathuka nje bese sibona siqhamuka naye nami angimthembi nje bengangithembi. Hawu. Yena nje isikhaleni bazwana isikhashana esincane siyashada ngobani. Ima-ke manje ngathi wenza izinto igqame kangcono. Awuxoxe ngomngane wakho, xoxa nge-relationship kamngane wakho nobhuti wakho. Umngane wami bathandane nje nobhuti wami from dala nje ngoba wakhona la endaweni sikhula kwamele ukuthi ahambe eyofunda kwenye indawo. Wahamba wabuya. Bathola ingane kwamele ukuthi ingane ithathe ayise kama wakhe. So nje indlela abethandana ngayo nokuhamba kwakhe kuyofunda kwakuwukuthi nje banefindo labo eli-right. Asazi-ke esikhaleni boom nangusisi sekufanele kubhede izinto ngoba iy'thembiso babenazo bezwana kakhulu. Angi-understandanga vele-ke nje ngoba from sikhula nje bekade bevele beyinto kwazi ukuthi umakoti lo. Kodwa nakwazi ukuthi nivume yokulobola ikhaya. Mina angikaze ngivume phela ngizona inkomo Kodwa zami. ngithi nawe wawukhona ngithi khanje mhlawumbe into omenze yona. Kwenziwa zonke Uma ukuthi khona into omenze yona wena ungavele utholwe nje esikhaleni usuyashada. Angitholanga esikhaleni mina ubhuti wakho sithandane naye unyaka. Kwayimande eseyocela. Manje kwanganyaka eyithanda igugu kangaka ngenxa yakho sekumele ukuthi ifihle. Mina ngiyazi uyena phela wayengifihlele. Angikwazi mina lokho. Ubhuti wakho wena umbuza ngani ukuthi ufihlelane ukuthi yini manje ingaqalanga kuyena umfethu ethi ena mhlawumbe sinenkinga. Ingoba bengenza ngoba mina nawe sabantu besifazana. Umfethu thina siyazana ayikho lento yakhe lo. Mina hayi ukuthi ayikho into yami noma umkhwenyana uyangithanda. Inkinga la ekhaya wena. Noma umkhwenyana azangivezele ngisho ukuthi asiyoke inkinga wena ngoba mina ungakwazi ufihlekile kusho ukuthi ukufihlile phela ngoba ekufihlile kuwo ukwakhe naye nani. Kodwa mina kanayi uyobuya umngane wami ke ngelinye ilanga. Mina ngeke ngize ngiyendawo isemzini wami la yikwami la ngeke ngize ngiyendawo. Akukho la ngaya khona ngoba wayikhona ukuthi kanti uneyingane okwenodwa lokho. Mina kungiphazamisa indawo bengazi ukuthi unengane. Maye nengane okwakhe futhi naye. Bese uzizwa kanjani ukuthola ukuthi umyeni wakho unengane ade ongayazi? Kuyangithusa khona ngeke ngize ngiqamba amanga. Kodwa mina owami umkhwenyana akaze angenzeli attitude ekhombisa ukuthi mhlawumbe umuntu onengane. Ngiye ngibuza ukuthi okay eyintweni umuntu wesilisa uyafihla ke. Shuthi uyena obefihlile mina so yonke futhi ekubeni naye ingane mina ngibona ukuthi umpumena kumhlukumeza ngoba ngabe ukhuluma nobhuti wakho mina phela egcineni kufanele ngingenelela nginakekela leyo ngane wena khulu okwenzile kumfethu unengane shuthi wena mpumeni njengoba wenza yonke lento uthatha iside la lo makoti wakhe wayo umngane wami vele wena esikhaleni nje wavela ufika usushada nje wena waseshiya konke kade wayezonqatshelwa uba yimina usuwazi ukuthi umenze njani wena waye khona ngimembesa umpumeni ube khona nje kwenziwa izinto ngeke ngabi bikho
Phela Kwamele ngesazi umuntu mengabe senza izinto zakhe wafaka izinto zakhe nje uselokhu ethothobalela yena waze wayeka izifungo zakhe ezazi serious kangaka yikhethile ukuthi uzozenza kwangazona ngenxa yakhe ifungo nje kusho ukuthi uNonhlanhla. wayengithandile nami wathi uma ngibona wangithanda ngoba futhi saba nonyaka kuyima ngitshela nami ukuthi ufuna ukuyokhokha ekhaya nami ngathuka kodwa ngabuye ngajabula ngoba thina abantu besifazane ujabulela ukuthi mhlawumbe umuntu Nangumuntu uneqiniso kuyena. Manje Mpumi yini uhlukumeza uNonhlanhla ekubeni yena akazani nalutho. Buka namhlanje uthola ukuthi unengane. Yini ndaba ungadilanga nobhuti wakho lo wazana naye? Ubhuti akanayo inkinga ukasho yena ukuthi ngelinye ilanga vele mhla ebuya umngani wami uSindi bayoqhubeka abazwane. Uyamazi Shuthi uSindi? inkinga hayi uyena lo. angimazi shem ngazi kulaba bangani bakhe abaningi angena nabo iphuma nabo Inkinga so uyena. yuzela la ukuthi kusuke kukanjani Mpumi tell me uthi kena uNonhlanhla la ekhaya kuye kufika abangani bakho. Ngicela ukubuza uSindi naye usuke khona lapha? Uyafika phela vele usebuyile manje sekufanele ukuthi kube ukuthi bayabuyelana nayo inkinga. Okay, yabo manje ngoba usuyicacisile ngalo uSindi wakho awungitsheleke iphente wawulenzani? Awukukhuluma iqiniso. Ngangibheka into zami ngishilo ngangibheka into. shuthi wayelithathela umngani wakhe khona into ababezoyenza kumina Awusitshela wawulenzani? Angithi inhlambuluko leyo angithi sukhulumile ongaphakathi kwena sasukuqedela ke. Wawulenzani iphente? Hayi phela vele-ke kodwa wayengicelile yena uSindi ukuthi angimzamele noma endaweni ngoba uNonhlanhla uloku ekhona kade bezama ukubuyelana nofethu so ngangizothatha ngimnikeze yena. Maselenzani Mpumi? Hayi angazi-ke kama nginalo ulwazi kakhulu ukuthi babexoxe bagcina phi noma wakhe mhlawumbe. So after uzamile ukuthatha wangakwazi ukulithatha awuphindanga wazama? Hayi wayiqala nje ukungibamba ngalela langa ngifice ekamereni ngoba ngangimbonile ukuthi uye esitolo. Njengoba esho nje naye angijwayele ukuhlala ndawonye noma mhlampe ngingene ekamereni labo ngangithola ithuba. Waphinda futhi wazama? Hayi bengingakaze ngizame-ke nje emva kwalokho. Okay. Kodwa kona uSindi phela yona sibe sasey'nhlelweni zokuthi fanele ebuyelane nofethu. Konto oyishilo lana uthe uSindi usebuyele nomfowenu. Inkinga ilo. Wazi ngani usebebuyelene? Ngiyazi phela ngiyaxoxa naye umngani wami. Yini la kutshele yona ngoba kungenzeka ukuthi ke nobhidliza umshado wadadweni la. Uthi bayabonana. Kanjani? Shuthi nange kufanele asuke ngoba ngangazi vele nami ukuthi babevele bengabantu abazoba right ngizwa ngayo. Zikhona iy'nsolo ukuthi ke mhlampe angabe nginamanga shem ngelusi nje umkhwenyana wami nje siyaphila nje angiliboneli ngakho ngoba futhi wayena uMpumi uyamthanda udadewabo ingakho bengisaba ukuthi mhlawumbe ngizothi ngiyamtshela ukuthi ayingisukele udadewabo ngoba angiliboni nje libi. Ngiyakhumbula usho siphila kahle. Mpumi as umuntu wesifazane I understand ulwimpi engahlangene futhi nawe. Uma uhamba wena kuyoshada and then kukhona omunye ofuna ukukhipha njengoba ufuna ukukhipha uNonhlanhla. Cha phela mina ngithi ngikwenzela ukuthi ngoba ngisiza nobhuti ngiyazi babethandana nomngani wami. But ubhuti wakho ukhetha omunye ukumshada ukuba wayemfuna uSindi ngabe washada yena. Akashadanga uSindi ushade nangu uNonhlanhla. So wena as umuntu wesifazane ke ungazizwa kanjani wenza the same thing eyenziwa uNonhlanhla oyenza kuNonhlanhla? Khona kubi phela ngiyavuma kodwa nje nami bengikhwelezela ngoba naye uNonhlanhla vele wafike sefika nje esikhaleni la uSindi sikhule sonke ndawonye umngani wami. Manje ke inkinga silungisa kanjani ke le ndaba ngoba uSindi uthe wala endaweni uNonhlanhla ushadile la ekhaya nina nihlala noba uthula. Ilungiswa kanjani ke le ndaba? Angazi nami lapho ngoba ungazama ukuthi ke nani nizama lokhu ukuzwana ukhohle uSindi if umfowenu wayifuna uSindi wayezoshada uSindi kodwa washada nangu uNonhlanhla and okubhlungu ukuthi ke navele naye akekho ngoba ke ngabe uyasichazela ukuthi wayenzelani lento. So wena ke Mpumena ke uzokwenza njani ngalolu daba? Hayi mhlambe sohlala phansi naye nokuthi sixoxe sizama ukulungisa kona mhlambe la ngimane khona ke ngike ngizwisise kahle nayo le ndaba yaSindi. Ngizame. Uyabona Nonhlanhla ukuthulwa impi? Yebo ngiya-understanda ngiyabona. Manje yenza isense ukuthi ke wayinishayisana. Ngiyabona impela indlela ebe-acta ngayo ngoba ibingangiphethe kahle. Sengiyezwa mase yichaza kodwa futhi-ke ngathini kuzwakala kunzima for kwamanje kodwa mayezokwazi yena uMpumi engathi
ngoba mina sengishadile akusekho ukubuyela emuva. Sekuwukuthi ngibheke phambili. As long uMpume ezokwazi ukuthi ehlele ngezansi, mhlawumbe akukhiphe emqondweni njengoba umchazela ukuthi akakwazi ukuthi ngalwimpi kamuntu owayethanda nobhuti wakhe because mina njengamanje sengikho. So into enganayo ukuthi sengaba kuyena uMpume maye wehlisa umoya nami ngizowehlisa umoya. Futhi owami umoya ke awukho phezulu ngathiwa engathi ngize ngabiza nini ukuthi nizongisiza ngoba ngifuna usizo ngoba mina akusekho ukubuyela emuva kimi. Akusekho ngempela. Mpume ungathanda ukuthini kumakoti amfowenu? Mhlawumbe engingakusho nje ukuthi ngizocela sidlule kuyona lento le. Mhlawumbe nami ngimisled umngani ngoba sisuke mhlawumbe siyishayela ngaleso sikhathi ethenga lezo zinto siphuza. Engitshena lokho angitshena kona ngikubone nami ukuthi hayi izokwenzeka ngempela lento usangabuyi. And umngani wami kungangcono uma engakhona yena kunalo engingakwazi nokwenza naye izinto kakhulu. Akaphuzi ngisho uphuzo ngenhlanhla yabona. But ngicabanga ukuthi singakwazi ukudlula kulona le page. Please, nabantu besifazane iy'nkinga ezinye i-address nobhuti wakho, uthi uyifihleleni ingane, addressa nobhuti wakho. Nawe sisi address lento nomkhwana wakho uthi ingane wayefihleleni. Yeah, ngoba nginankinga futhi nengane ngizoyamukela. Akukho ukuthi ngiyibalekele. Mangabe nje kweyomkhonyana wami kufanele ukuthi eyami leyo ngane. Hayi asibonge. Yo, niyayizwela ke babukele emakhaya ukuthi la kwaQwabe udadwa wabhuti ucabanga ukuthi kena ulwela umngane wakhe uSindi ngoba bayakwazi ukwenza into eziningi ndawonye noNhlanhla la uzama ukulwela umshado wakhe ngoba ka-understand kwenzakalani. But namhlanje liphumile ke iqiniso ukuthi hayi impi beko yaSindi ukuthi kungena umngane wakhe kuphuma uNhlanhla. But ke asibonga uMpume ukuthi uthi uzozama ukuyilungisa le ndaba angayicabangeli yena kodwa acabangele ikhaya. Siyabonga kakhulu ke su Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Black Life TV.